Sanibonani Thokozani, ngiyathemba niyaphila. Namhlanje ngizokhuluma ngedliso, idliso. Ngizokhuluma ngobubi, ngiphinde ngikhulume ngobuhle, ngiphinde ngikhulume ngey'nhlobo zamadliso nje. Ngizokhuluma ngedliso namhlanje. Uma like, subscribe, click i-bell notification, uhambe uyomema abangani bakho nabemema abangani babo, sibe right, sibe moja. Idliso-ke into embi, kodwa futhi liphinde libe lihle. Idliso-ke lenziwa ngey'ndlela ey'hlukene. It's differ from person to person ukuthi yena what he or she prefers to use. Mayisedidiyela leya sayensi yakhe leya nekhanda idliso. Kuney'nhlobo futhi ngey'nhlobo zedliso, and angifisi ukuthi kube khona umuntu obonayo nje ukuthi idliso lakhiwa kanjani. Futhi nje leli lokufaka ekudleni, ilona-ke elivamisile ukuthi abantu belisebenzise, ilona futhi elidumile. Lifakwa ekudleni-ke ngey'nhloso ezahlukene. Kungaba ukwakha ikhaya noma ukuqoqa umndeni, kungaba ukubulala. Ingakho ngithe lihle ngaphinde ngathi limbi. Idliso-ke ngishilo ngathi lihle ngaphinde ngathi limbi. Ngishilo-ke ngathi it differ from person to person. Kukhona idliso eliye lithi umuntu uma usumdlisile ngalo ekuthande ngale ndlela le edida usathana. Kwesinye isikhathi ezebe isicefe, bese uthola ukuthi wena awusamthandi ngaleyo ndlela. Lapho-ke liqala khona libe inkinga, bese kudala ukuthi omunye uthole ukuthi mhlampe uyay'bulala, noma wena lo odlisa umuntu, lo omdlisile, uthole ukuthi useyakubulala, ubulala wena, yabo. Ilapho-ke ekuqala khona ukuthi libe inkinga, ngoba uma kwakhiwa idliso kusetshenziswa imithi enolaka, yabo. Kwesinye isikhathi kusetshenziswa imithi eyingozi, kanti futhi amanye amadliso ayagulisana. Gcina umuntu sekuthiwa une-T_B, omunye evuvukalelwe isisu, uthole ukuthi bafake nenzipho zahamba zayodala umonakalo lapha esiswini, sey'namathela emathunjini bese yavuvukala, uzwe kuthiwa umuntu une-cancer yamathumbu. Kwesinye indaba yedliso nje. Kodwa-ke amadliso ahlukene. Kunedliso-ke ngey'nhlobo njengoba ngishilo. Kunedliso umuntu omeqisa lona, idliso lomeqo. Leli dliso-ke lithelwa phansi, yabo. Lithelwa phansi, bekudwebele uvivi, bekubiza igama lakho, hhawu waleqa nje, sezikhalile. Kube nedliso leli ekuthiwa elocansi, noma idliso le-sex, leparayiseso, idliso leparayiseso, lezigizigi hhayi. Leli dliso-ke lona lingena ngocansi, lokhu esikubiza phecelezi nge-sex. Isikhathi esiningi-ke leli lenzela ukuthi uma kuwukuthi umuntu wakho uwumuntu othandathandayo ukubamba lapha nalapha, bese yakwehlisa-ke lokho, yabo. Ehlele ngezansi, engabe esakwazi ukuthi ebone omunye umuntu e-attractive, ngangokuthi engaze emfune phansi kwey'ngubo, kube uwena wedwa umuntu ambona efanele, noma azohlezi emlangazelele ukuthi embathe naye ingubo. Uzoba umuntu okubona kanjalo. Leli-ke lisebenza kakhulu ngocansi. Lisebenza njengesibambelelo, noma abanye balibithi thina sazi ukuthi inamathela.
ukuthi mase ngike nasebenzisa lona akube kusaba easy ukuthi abantu bese beyadidelana noma bese beyahlukana. Ngiye ngithi-ke mina lingcono-ke leli dliso leli ele-braces noma leli dliso locansi ngoba alinama-side effects, akukho la umuntu elimgulisa khona. Kuphela nje lenza ukuthi nibe attached, nihlangane, yabo. Ilona dliso engathi li-right mina leli ele-braces. Okay, kube nedliso lomoya-ke. Leli-ke ileli elingena ebusuku, leli elingena ngephupho, lithunyelwa ngomoya bese kube selingenile njalo. Kuzoba nedliso leli elithiwa ekudleni i-aromat. Leli dliso-ke leli ilona idliso elibheda ngempela-ke leli. Lifakwe ekudleni bese umuke wadla nje selingenile njalo. Lidumile-ke leli, abantu abaningi hawu bayalazi. Kuzoba nedliso lephupho. Ulidla ngephupho like in your dreams, uphupho udla ukudla kanti hawu selingenile njalo. Bese kuzoba khona idliso lokubulala. Ngake ngezwa kuthiwa kusetshenziswa ubuchopho bengwenya, iy'bindi zey'ngwenya, nani. Leli dliso kufaka izinto eziyingozi la, imithi emibi le efakwa kuleli dliso ukuthi kufa umuntu. Liyafakwa ekudleni, liyangena ngephupho, liyangena ngey'ndlela ey'ningi. Bayakufakela ngisho etshwaleni, ephathini yemcimbini, emshadweni. Nje leli dliso akulula ukuthi uligweme ngoba kusuke kudwetshwe wena igama lakho, kubizwa igama lakho. Ningadla nibe bawu-10 ogqokweni noma esithebeni, nidle nibe bawu-10 kodwa uthole ukuthi lizothatha wena wedwa, yabo, abanye besinde. La madliso-ke asebenza kuwo wonke umuntu, kungaba umuntu wesifazane, kungaba indoda. La madliso uma singathi siyawabheka, isikhathi esiningi bathi inhloso yawo uthando. Singawabiza nje ngokuthi ayintando ngoba cishe wonke umuntu uwasebenzisa ngenhloso yokwakha umuzi wakhe, except for leli idliso ekuthiwa elokubulala, yabo. Kodwa-ke amanye avamisile ukufeyila. Ubathe uyathumela lutho, lithi idlozi nje, cho. Ubathe uyagadla, lithi idlozi laloyo muntu, cho. Kodwa-ke idliso leli engishilo ukuthi li-right leli elocansi. Nginganiplaka-ke bafethu, angifuni ukuthi nithi angikaze nginenzele lutho. Nginganiplaka, ukhona umuntu engimaziyo, olenzayo, abantu engisondelene nabo, engiphila nabo abalenzayo. So inamba yami-ke u-07490124557. Ngilaphaya eThekwini ngokuhlala. Ngibonge. Ngiya-WhatsApp kodwa ungangifoneli ngo-WhatsApp call ungaqalanga wangibuza ukuthi ungangifonelani. Ngikuthatha njengokungangihloniphi lokho. Danko.